Siyabingelela Global TV. Mighty Jesus. Global TV. Moyo ingcwele athi indawo nakule zifundo zeBhayibheli. Yengama Nkosi. Global TV, hlala nathi. Ungasuki phambi komabonakude wakho. Global TV, siyanamukela uhleli nomboniseni Ndlovu kumabonakude wakho. Sithi nalo uhlelo izifundo zeBhayibheli. Sifunda sibuka khona imibhalo eyahlukahlukene nendlela ebhalwe ngayo. Namhlanje sizofunda incwadi kaJohane wesine. Sizoqala kuyivesi yokuqala. Sifunde sibuke inkulumo kaJesu nowesifazane waseSamariya. Sizofunda nje kafishane mase siyakhuleka. Amen. Incwadi kaJohane isahluko 4 sizoqala kuvesi 1. Kwase beyitholile sizofunda. Isihloko ndaba sithi uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamariya. Sizofunda ke bangcwele sizoqala kuvesi 1. Hallelujah. Kwase betholile kufundeka kanje. Isihloko ndaba sithi uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamariya. Verse 1 sesiyafunda. Kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bazwile ukuba uJesu wenza abafundi ebabhaphathisa abaningi kunoJohane. Verse 2. Ingani uJesu uqobo kabhaphathizanga, kodwa kwakubhaphathisa abafundi bakhe. Verse 3. Yamuka eJudiya yaphindela eGalile. Verse 4. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamariya. Verse 5. Khona wafika emzini waseSamariya ogama lawo Isikhari, eduze nesiqinti uJakobe asinika uJosefa indodana yakhe. Verse 6. Wawukhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlala ngasemthonjeni. Kwakungaba yihora lesithupha.
Hallelujah. Verse 7. Owesifazane waseSamariya weza ezokha amanzi. UJesu wathi kuye, ngiphuzise. Verse 8. Ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Verse 9. Khona owesifazane waseSamariya wathi kuye, yini ukuba wena ungumJuda ucele ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamariya na? Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamariya. Verse 10. UJesu waphendula wathi kuye, uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, nga ucele kuye, yena nga ekunikile amanzi aphilayo. Verse 11. Wathi kuye, Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile. Uwathathaphi pho lawa manzi aphilayo na? Verse 12. Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo, waphuza kuwo yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na? Verse 13. Waphendula uJesu wathi, yilowo nalowo ophuza lawa manzi akayibuye ome. Hallelujah. Verse 13 sizophinda sifunde. Amen. Waphendula uJesu wathi kuye, yilowo nalowo ophuza lawa manzi uyakubuye ome. Hallelujah. Verse 14. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiya kumnika wona kasayikoma naphakade, kepha amanzi engiya kumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo, kube ngukuphila okuphakade. Verse 14. Verse 15. Hallelujah. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiphe lawa manzi ukuba ngingomi, ngingabe ngiseza ukukha lapha. Verse 16. Hallelujah. Engathi sizogcina verse 15. Hallelujah. Asiye verse 16. Hallelujah. Soqhubeka kancane. Verse 16. Wathi kuye, hamba ubize indoda yakho uze lapha. Verse 17. Owesifazane waphendula wathi, anginandoda. UJesu wathi kuye, usho kahle ukuthi anginandoda. Verse 18. Ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu, le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho, lokhu ukusho ngeqiniso. Verse 19. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiyabona ukuthi ungumprofeti wena. Verse 20. Okhokho bethu babekhulekela kule ntaba, mina-ke nithi iJerusalema, indawo lapho kufanele kukhulekwe khona. Verse 21. UJesu wathi kuye, sifazane, kholwa yini, isikhathi siyeza lapho ningasayikukhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalema. Verse 22. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo.
ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Verse 23. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo, abaqinisileyo, bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Verse 24. uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Verse 25. Owesifazane wathi kuye, ngiyazi ukuthi uMesaya uyeza, othiwa uKristu. Nxa esefikile yena, uyakusitshela konke. Verse 26. uJesu wathi, nginguye mina engikhuluma nawe. Verse 27. Ngaleyo nkathi bafika abafundi bakhe, bamangala ngokuba ekhuluma nowesifazane. Nokho akubangakho owathi, ufunani na? Noma ukhulumelani naye na? Verse 28. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe, waya emzini wathi kubantu. Verse 29. Wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Kungebe nguye uKristu na? Verse 30. Baphuma emzini beza kuye. Verse 31. Kusenjalo abafundi bamncenga bathi, Rabi, yidla. Verse 32. Kepha wathi kubo, nginokudla engikudlayo eningakwaziyo. Verse 33. Base bekhuluma bodwa abafundi bethi, ukhona yini omlethele ukudla na? Verse 34. uJesu wathi kubo, ukudla kwami kungukwenza intando yongithumileyo, ngifeze umsebenzi wakhe. Verse 35. Anisho yini ukuthi izinyanga zisezine kufike ukuvuna na? Bhekani, ngithi kini, phakamisani amehlo enu nibone ukuthi amasimu asemhlophe aselungele ukuvunwa. Verse 36. Owavunayo wamukeliswa umvuzo, abuthe isithelo, kube ngukuphila okuphakade, ukuba ohlwanyelayo athokoze kanye novunayo. Verse 37. Ngokuba kulokhu liqinisile izwi lokuthi, omunye uyahlanyela, omunye avune. Verse 38. Mina ngilithumela ukuvuna lokho eningakusebenzanga. Abanye basebenzile, ninake ningene emsebenzini wabo. Verse 39. AmaSamariya amaningi alowo muzi akholwa nguye ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi, ungitshele konke engikwenzileyo. Verse 40. Athe ukuba eze kuye amaSamariya, amncenga ukuba ahlale nawo. Wahlala khona izinsuku ezimbili. Verse 44. Bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. Verse 42. Base bethi kowesifazane, asikholwa ngokulanda kwakho nje, ngokuba sesizwele ngokwethu, siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe. Verse 43.
Kepha emva kwezinsuku ezimbili waphuma lapho ukuya eGalile. Verse 44. Ngokuba uJesu uqobo wafakaza ngokuthi umprofethi kaziswa ezweni lakubo. Verse 45. Kuthe-ke ukuba afike eGalile, abaseGalile bamamukela bebone konke akwenzayo eJerusalema emkhosini, ngokuba nabo babezile emkhosini. Amen. Haleluya. La sibuka khona isiqeshana sendaba uJesu edlula eSamariya. Iyavela ukuthi eSamariya impela abantu abaningi babelindele ukufezekiswa kwesiprofetho, babelindele ukwambuleka kwamazwi alotshiweyo ngabaprofethi, babelindele izindaba ezinkulu ezinhle kakhulu ezazikhona ziyisithembiso esasimisiweyo uNkulunkulu ukuthi ngenye imini kukhona okuyawukwambulwa phakathi kwabo. Belinde usuku nesikhathi, belinde ukufezekiswa nokugcwaliseka kwemibhalo. Siyamuzwa owesifazane esakhuluma noJesu uthi ngiyazi ukuthi ukhona ozayo. Haleluya. Ukhona ozayo. Haleluya. So la isizwe saseSamariya sasifundisekile kakhulu ngokwenzeka kwey'nkathi uNkulunkulu ayizimisileyo. Sasifunde kakhulu ngamazwi kaNkulunkulu. Sasibambelele ezwini nasesithembisweni uNkulunkulu ayisithembisileyo ngabaprofethi bakhe ngaphambili. Kodwa isikhathi ababelinde kuso babelinde ukwambuleka kwezwi, ukwambuleka kwemibhalo, ukufezekiswa nokugcwaliseka kwemibhalo kweziprofeto. Haleluya. Ukufika kukaJesu kwaba ngukugcwaliseka kweminye yemibhalo eyayibhaliwe ithenjisiwe kwisizwe sonke, isizwe saseSamariya esasiyazi futhi sasifundisa abantwana baso ukuthi kunezethembiso uNkulunkulu wethu osethembise zona, kunemibhalo engamelanga ilahleke phakathi kwesizwe. Wonke umuntu waseSamariya wayeyazi, wonke umuntu waseSamariya wayefundiswa ngayo. Abantwana babekhuliswa ngendlela yokuthi bangalahlekelwa isithembiso, babambelele esethenjisweni. Haleluya. So kuyinsuku zanamhlanje siyabona ukuthi abantu abaningi ababambeleli kuzethembiso. Uma iy'nkathi ekuthenjiswe ngazo zenzeka, bayaduka abantu abaningi, ngoba kuyenzeka isithembiso before kufike umdukisi kuqala, before isithembiso sifezekiswe. Ngokuba umdukisi uyalazi ixesha, uyasazi isikhathi sokwambuleka kwezethembiso. So labo abangabambeleli izithembiso ngesikhathi sokwambuleka kwazo bayaye babe ngabadukisekayo. Haleluya. Kodwa siyabona owesifazane waseSamariya meyimamela elalela inkulumo kaJesu, akaze edinge negama lakhe, kodwa uthi siyazi. Haleluya. Isizwe sonke siyazi ukuthi ukhona ozayo onguKristu. Haleluya. Ukhona ozayo oyakusitshela konke. Haleluya. Meyimamela owesifazane uJesu ekhuluma, umamela imibhalo. Haleluya. uJesu agijima kuyo. Haleluya. ukuthi nempela sekuyisikhathi, loyo ozayo usefikile. Haleluya. Uyasho noJesu ukuthi hayi sengikhona, yimi lo okhuluma naye. Haleluya. Kwaze kwamnandi ukuthi sisahlele enkosini singadukiseki. Haleluya. Ithemba lethu lingadaniswa, lingapheli amandla. Haleluya. Namhlanje sibuke incwadi kuJohane. Haleluya. Ngesizwe saseSamariya. Haleluya. Sizwile kuyiviki ledlule
sikhuluma ngeSamariya ukuthi kwakhona indoda eyayenza imangaliso eSamariya. Isikhathi esiningi abantu abaningi baze bakholelwa ukuthi amandla ayo avela kuNkulunkulu, haleluya, ngendlela eyayenza izimanga ezinkulu ngayo, haleluya. Kodwa kuthe makufika uFilipu, wafike washumayela, wavangela, wafike waphakamisa uJesu phakathi kweSamariya, haleluya. ISamariya lonke laguquka labhabhadiswa egameni leNkosi. Namhlanje siyathola ukuthi even uJesu esekhona ngaphakathi, ukwambuleka kwezwi, ukugcwaliseka kwama-scriptures, haleluya, siyabona kuyenzeka ukuthi endleleni lokhu esikwaziyo kuyingcosana, kodwa khona lokhu uNkulunkulu asibekele khona okupheleleyo, haleluya. Unkosikazi owesifazane waseSamariya ufumana okupheleleyo, uthi siyazi ukuthi ukhona ozayo, haleluya. Uthi uJesu loyo ozayo usekhona, haleluya, uye lo okhuluma naye, haleluya. Ukufezekiswa kwemibhalo, ukwambuleka kwezwi leNkosi, haleluya. NoFilipu walambula, haleluya, abangcwele, walambula umthenwa elifunda kodwa ungaliqondi, haleluya. Ngokufika kaFilipu enqoleni, wafike walembula izwi, wamembulela umthenwa, waliqonda, waze wacela ukuthi abhabhadiswe ngokuba useyaliqonda izwi, haleluya, usesamukela isambulo, haleluya. Okungukuthi ukubhabhadiswa kwenziwa kubantu asebamukela isambulo sezwi semibhalo, haleluya. Uyayifunda imibhalo, uyazi, uyiqonde yonke. Masufinyelela ekutheni uyamukele, haleluya, uyivume imibhalo, haleluya. Mase kufinyelela ekutheni wamukela isambulo ngenxa yemibhalo oyaziyo, haleluya. Uthi uJesu sikholwa, haleluya. Uthi uJesu sikholwa ilokho esikwaziyo, haleluya, sifakaza ngalokho esikubonileyo, haleluya. Uthi uJesu wesifazane, haleluya, haleluya, abangcwele, haleluya. Uthi uJesu wesifazane kuverse 22, haleluya, verse 21, owesifazane la athi khona le ntaba sikhuleka kuyo, haleluya, athi nina nikhuleka nithi kumele kukhulekwe eJerusalema, haleluya. Uthi uJesu siyeza isikhathi la kungaseyokhulekwa khona kule ntaba, haleluya, kanti futhi naseJerusalema kuyobe kungaseyona indawo yokukhuleka, haleluya, kodwa labo abayokhuleka kumoya yibo abayokwazi ukuthi umkhuleko wabo wamukeleke kuNkulunkulu uBaba ongumoya, haleluya, haleluya. Abeze entabeni siyawuphela isikhathi sokukhuleka entabeni, abeze eJerusalema siyawuphela isikhathi sokuze eJerusalema ngenxa yokwambuleka kukaNkulunkulu engumoya, haleluya, embuleka kumoya ukuthi wonke umuntu kumele aguquke abe kumoya, akwazi ukukhuleka kuNkulunkulu ongumoya. Uma ungakaguquki okuyinsindiso, uma ungakayamukela insindiso, inguquko ayikafiki kuwe, haleluya. Nomkhuleko wakho angeke ukwazi ukukhuleka kumoya ngoba inguquko awukayamukeli, isambulo awukasamukeli, haleluya. Uyakhuluma uJesu uthi uNkulunkulu ungumoya, haleluya. Uthi siyeza isikhathi, khuluma nowesifazane emthonjeni, haleluya. Uthi siyeza isikhathi imfundiso enazifundiswa nguJakobe la komele zambuleke khona, haleluya, zibe kumoya, zingabi in flesh, haleluya. Ngokuba uJakobe wamfundisa esenyameni, kodwa siyeza isikhathi la imfundiso zonke ziyawuguqulelwa kumoya, haleluya, zamukele inguquko, zifinyelele ekwambulelekweni kwamoya, haleluya. Isifundo sanamhlanje, haleluya, sikhuluma ngowesifazane, haleluya, owamukeliswa
izambulo. Hallelujah. Because siyafunda abangcwele, siyafunda izibhalo. Hallelujah. Kodwa kunesikhathi sokwambuleka kwezibhalo. Hallelujah. Kunesikhathi sokufezekiswa kwezibhalo. Hallelujah. Imibhalo yambuleke, imibhalo hallelujah. Ifinyelele hallelujah. Hallelujah abangcwele. Njengala sifunde khona uJesu uyazambula izibhalo. Hallelujah. Akasusi lokhu okukhona, kodwa uthi siyeza isikhathi futhi sesifikile lapho kungasayikhulekwa kule ndaba, kodwa kuyawukhulekwa kuBaba engumoya. Akusakhulekwa kuBaba enguNkulunkulu esimaze sisenyameni. Hallelujah. Kodwa sekukhulekwa kuBaba engumoya esimaze after inguquko, after insindiso. Hallelujah. Sikhuleke kuye sikumoya, sikhuleke kuye ngeqiniso. Hallelujah. Siye kuye sikumoya, siye kuye ngeqiniso. Hallelujah. Isifundo sanamhlanje sisathinta kwizambulo, sisathinta ekuqondeni kwizimfundiso, kwizibhalo. Hallelujah. Ukuthi sifundile kakhulu, yebo siyazi, kodwa ngakuba isambulo sesifikile kuwe, ngakube wena usumbulelekile yini kumazwi kaNkulunkulu, ngakube wena ususamkelile isambulo. Hallelujah. Because empilweni lokho esikwaziyo kumele sifinyelele kwi-impartation. Hallelujah. Kwi-impartation, ijeni ekumele sidlule kuyo. Hallelujah. Ukuze sikwazi ukungena kumoya. Hallelujah. Uma i-impartation ingakenzeki kuwe, awukwazi ukungena kumoya, awukwazi ukureceive izinto zezwe zesizini ezayo. Hallelujah. Ngoba isikhathi siyeza futhi sesifikile. Hallelujah. Ndlovu TV. Hallelujah. Uhleli nomboniseli Ndlovu kwizifundo zeBhayibheli, izifundo zemibhalo zeBhayibheli. Hallelujah. Incwadi yokuphila, incwadi yamandla. Hallelujah. Incwadi yokuqonda, incwadi yobulumko. Hallelujah. Ndlovu TV, siyabonga ukubukela kwakho. Ungasuki phambi kwe-TV yakho. Hallelujah. Izifundo zeBhayibheli siyabonga ngokubukela, sifinyelele ekupheleni kohlelo. Ameni. Sifinyelele ekupheleni kohlelo. Ndlovu TV, siyabonga ukuhlala nathi. Ungasuki phambi komabonakude wakho. Zisekhona inhlelo ezizayo ezishabahlosile, zikhona indaba, zikhona inhlelo zabantwana, zikhona inhlelo zabadala, zikhona inhlelo zabantu abasha. Hlala nathi kumabonakude wakho, ungasuki phambi kwe-TV yakho. Siyabonga.